umngani kahle kahle umuntu beka-invite umngani. Taxi yaduma nje, stress. Ngithi Mchomi, ngicela usalungihlisa kuphi mina eBora Gate, yabo. I-taxi ukuthi yehle kuphi ifike ime e2, e-taxi rank yase2. Ngime. Qamuke nje omunye ubhuti. Athi right Slender, ngithi ngishap wena, ngishap. Athumeleni ebusuku kangakho akukho save kayi, yabo. Ngithi athi ngimi, yabo ukuthi labantu abamele Slender baveli. Athi ngcono sivaye, yabo. Ngibona nento ukuthi ayivele ngiyasaba kuhamba ngiyi-1. Angina chance. I have to ukuthi ngihambe nabo. Kube khona into ethi man, baleka. Hamba, yabo. Ngathi kuba khona into engitshelayo ukuthi baleka. Ngivele ngezwe ngevoice. Uyapi? Ngashiya ingxathulo lapho. Like ngizwa ngesandla nje. Nakhona ungibamba rough. Yabona into okubamba rough. Mangijika ngimbheka lo bhuti. Futhi nakhona ngimbheka ngimqala ngasenyaweni ngiyakhuphuka naye ngiyambuka. Mangimbheka ebusweni yabona inkungu. Yabona lento ebuhlophe, yabona yeah. Ngibona leyo nto leyo ene like iyangiphandla, angikhoni ukumbona ebusweni. Ngikutshela ukuthi angazi kwenzakalani ngamni, mara maybe utshwala engaphuza, ngayigakela that thing.